Welcome to PFTV. Ngiphethu Roy Mahamutsa, Orlando Pirates 3, Marumo Gallants 0. Iya namhlanje bhuti wami. Khotmana ngizoqala ngokubonga nje ucoach wethu ucoach Wadu. Kufanele izinto ezinhle kufanele zibonge. Ngiyakhumbula asaqala vele ukuba abaqala ukumappointa ucoach wethu oWadu abantu abaningi babamdata, so ngisayiphinda namanje lento le. Lo coach luze ngumsebenzi iligi sayithatha. Eqaleni ngasho ukuthi sayisasothatha M10 sithathe ne Black Label mase kushoda iligi. Coming to the game namhlanje great results, but for mina bengifuna kube yi5, but sothini sithathile 3 points. Kuningi nje seso move forward, focus on the next game which is Sundowns on Wednesday, then nge28 sayivala. And then we saw some of the individual performances, Roy. Aborile, they shown. MasterChef came in the second half. He shown as well. Talk about Kihleni Makaula and same thing. Who was your man of the match? Who was your standout player and why? What banlam? Yabo mese ngilibe ngibhizi ngibabala ngawanwani. Man of the match njengoba bukumfukeng, I think vele umfukeng uyadeserve udlale kahle umfana. But for mina bengicabanga ukuthi kuzoba umfana lo CM. Umfana lo angazi bafethu. I think ucoach lo wesquad ubani uRobhuza, I think ubhekile ukuthi lo mfana lo dewadlala ngakhona uzofithana kule squad lesi ku World Cup. But for mina I think lo mfana lo uyafuneka usiyamdinga kule squad lesi ku World Cup, because lo mfana lo uyasiprova ukuthi uyafuna ukudlala lapha. But isikhathi mase sifikile uzofika. But abomfukeng, abondaba, abocash, abomakhawula, abobani, abombatha nalabo abanye I think bafit basiprova, and ufuna sinikeze necredit lo mfana lo bani uMbuthuma. Lo mfana lo uMbuthuma besimcriticize kakhulu umfana sithi akadeserve ukudlalela iPirates and stuff, but I think umfana nje into ayidinga nje isupport, and ngiyabona amajita nawo lapha kuPirates abo Spice abo Chain bamnikeza support. So umfana mbo busy uyakwazi uyasiprova, so maka ngiliba nje aphusha kanje lo mfana, I think nawo uzoyithola indawo yakhe lapha ku squad. And then Sponu coach Atonza Tito Masanganye. What do you think his thinking was? Do you think he was resting him for Sundowns? Khotwana yaboleka Tito angazi ngayichaza kanjani. Angeke sithi abotito bobantu basevela iSundowns ngoba obviously besingathi save ubani sisevela lo iSundowns inizogcina sesikhawatheka njena sidlala ezithimi medliwa sidliwa ezithimi. So uTito udlale kahle namhlanje, ngifuna ukutshela manje udlale kahle, usiprovile na ukuthi vele uyadeserve vele uqala vele ne game. So I think and maka ngalibe umjita libaphusha kanje, I think angayenzeka mhlambe naye abuya athole vele indawo yakhe futhi lapha ku squad. So ucoach ukumkhipha kwakhe is not like ukuthi umkhiphela mhlamba akadlalanga kahle or in I think mhlambe ngasho ukuthi lento lo ikhuluma ukuthi mhlamba umbekela vele iSundowns in just ucoach unika abadlali vele bonke abadlali ichance ukuthi nabo basiprove ngoba uyazi vele obviously league vele sesiyithathi just sesabadlalisa nje ukuthi nje nabo bathola ama game time. Sure, Taro. And then on Wednesday we have Mamelodi Sundowns score prediction. But my lamb, khona put low takes over draw. For me, I think iscore kuzoba yi2-1. Kuzoba game of 2 halves le yane, but at the end iPirates uzowina 2-1 nje. Goal scorer ngayenzeka futhi ukora ubani uMbuthuma, kore na uMahopa umfukeng, but le 3 le khona uzokora kule 3 le. Nomreme singamkhohle. Hayi Sundowns ayishaya. Then soqedelela vele nge28 nje. David Mapagani ya Roy Shang find. Bopa Pagani, after box.